uqondise umqoqo uthi uThobile ungubani Kamala Thobile Makhumalo Mseleku. Before ngibe kwaMseleku bengingane kaMama Machiliza noKhumalo all the way from eOribe Gorge eplazini. eOribe Gorge eplazini. Yes, la nithi khona nina nimani yakhona nithi nama vacations and everything mina ngizalelwe khona. So basically mina nje mangizalwa ngizalelwe la nithi nina nikhokha imali mali yakhona. All right. Kodwa mina bengizalelwa. All right. When isekhaya lapho mina isekhaya so ngizalelwe lapho. Ubaba wami uzalwe eMachiseni. Okay. Umama uzalelwa eOribe Gorge. Umabani uma? Chilizi Mdungu Shabalala. Nazo. Yeah. So from eOribe Gorge again, then we relocated saya Okombukozi. Lalela ukhozi sikhulume nje isiZulu sibuyise. No sengiyakhumbula. Sibuyise nje ntokazi usikhulume nje sigcwale. Then sasuka eOribe Gorge saya kohlala eMzumbe. Okay. Yeah. Ila ukhulela khona ngicabanga ukuthi I was 12 years mangifika eMzumbe. Okay. So ngicabanga ukuthi abantu abaningi ke abangazi manje baqala ukungazi from 12 years kuze kube imanje. Ususemzumbe. Uma umachiliza nobaba mangabe nikhula ekhaya bekade kuwumndeni onjani? Ukhumbulani ngekhaya? Umama wami nobaba wami abantu abathanda uNkulunkulu kakhulu. Ubaba umfundisi kulephi bandla iZK Kingdom of God. So umkhulu wami so ubaba wathi meshada uma wase wathola noNkulunkulu futhi kwavele kwabhanqana ndawonye. Ibuya kubo kaMali. Yes, umkhulu wami uyena umongameli esontweni. So ubaba mangabe ezoshada uma wase naye wangena ngoba phela khanya nomuhle. Kusho ukuthi khona ayibone ngima. Nazo. Ngiyakuzwa ngikuzwa kahle. Eyenzile ukuthi naye abone ukuthi uyalandeleka noNkulunkulu. So we PK nje wena. Umntana kamfundisi kahle. Yakhula lento kuwena wakhula esikoleni uThobile angifuni ukumchaza njengoba ngimbona manje ese umama nomuntu wesifazane owazi ukuthi ubani ongasabi ukuzikhulumela usasesikoleni ubuka dunjani bengomntana bengibizwa ngokuthi ngiphaphile. Phaphiyoso isikole. Bengiphaphile because esikoleni bengenza yonke into. Makufaka culo bengicula, makufanele kudlalwe isoccer bengidlala, i-netball bengidlala, basketball bengidlala. So yonke into eyenziwe esikoleni makuthiwa ama-culture mina ngithola ngingazi fanele ngiye ko-practice kuphi because ngiyasinda, ngiyacula, ngenza amahubo, i-sport ngikhona futhi. So bengilowo mntwana loyo oyiphaphele. I think ibiyenziwa ukuthi abantu ngiyabathanda vele. So bengingenayo into engenza ngibe reserved nani benginento yokuthi nje la khona abantu ekade nami ngaba khona. Kade yaqala lento yakho yokuthi kube khona abathi nangoke uyakwazi ukwenza nalo but ngiyakhumbula uyakwazi ukwenza nalo ngiyakhumbula ngenza matric I happened to be i-favorite kothisha abaningi because ingane eningi mawenza umatric ziyayitshela iphakame asifuna ukusinda into ethi culture nje asingeni lapho zifuna ukwenza lezi zinto ezenza ngazo izinto ephezulu ekhekheni yabo. So with me bekuyinto yokuthi mina ngithola yonke indawo anginayo into empakama so nginoma abaningi ababeyothisha kuthiwa mina ngumakathobile so bengileyo ngane etholakala kuyona yonke. Lokuyiphinda leyo kusina. Yes. Lokuyiphinda leyo kusina. Uyayishaya ingoma? Ngiyayishaya fethi ingoma ngiyayithanda ingoma ingitshela ukuthi ngiwubani and ngizohlezi ngishaya ingoma mangithola ithuba. Wena ke manje namhlanje inkinga ukuthi mina ngisuke ngagqoka into enjena ayibenzotha sishaye sobabili uyazi benzotha ke sishaye sobabili nje sijabula umhlabathi sobabili khona ohlekayo ekhaya othi uzanele nengoma. I know uyazi ukuthi abantu mangabe bekubuka bakuthatha from a face value bavele bayitshela ukuthi nje ayi lento leyeshiyo lidwebile nje ayihlangani ngoma kanti lutho injalo. Wakhona ke ekhaya Thobile ngithanda ukuthi wawuphaphile esikoleni. Ngithanda leyo nje ukuthi wawulentombazana ephaphile esikoleni. Zathi khona izimpawu angifuni ukuthi babeyibona yini abanye ngifuna ukuthi wena qobo lwakho yayikhona yini inkathi yento ethi yazini khona la ngiyakhona
yayikhona yini into ethi kuwena uyazini uNkulunkulu ngathi khona la engibizele khona ngizokwaziwa manje ngizoyithinta impilo zabantu ngendlela thizeni yayikhona into encane lelizwe elincane lisho njalo kuwena yazi mamzanela angifuna ukuthi ngiqamba amanga because impilo yami ngiyathanda ukuyiphila ngeqiniso I think inganeni kufanele uphile kuba ingane ungafuni ukulangazelela into engale kwalokho so with me bengiyingane bengiphila impilo kuba ingane bengingekho into ethi from la ngizoyapi but bengi-excela la ngikhona so bengi-excela ekubeni ingane ngenza izinto ezenziwa izingane ngingenayo into yokufuna ukuthi emva kokuba ingane yini ezokwenzeka bengizokubona sengifika khona bengekho izwe elincane bengekho lutho one thing engingayibonga ukukhuliswa kahle ekhaya bese la ngikhona ngenze yonke into kodwa ngikhumbula ukuthi uma umuntu uyingane kufanele uphile kanjani abantu bazi kanjani wazise in no 1 no 2 no 3 other than that ayikho into ebengihleli ngithi kunezwe no bengekho bengiphila esikhathini ngiphila ngaleso sikhathi kodwa amaphupho usemncane wawufisa ukuthi ngelinye ilanga wonke umntwana omncane ukafise athi ngiyokhula ngibe uthishela ngiyokhula ngenze lokho kwakuyini esenhlizweni yakho ekhaya sewumndeni othanda isport so ubabami ukhule esifundisa ukuthi kufanele sibuke ibhola sithanda ibhola bengidlala ibhola eleyinyako more than ukudlala ibhola lezandla so bengidlala ladies soccer and I always thought ukuthi mangikhula ngizoba umdlali webhola faya ngabe kuyibanyana nje uyazi ukube ngimsele kangangithatha uyazi naye wasiyala Mseleku uyazi naye ukuthi iphupho lami lashabalala la ngithi ngiba umfazi khona or unkosikazi khona kodwa nje into engangiyithanda more than anything ngangithanda isport so ngangithanda ukudlala ibhola I really thought ukuthi ngizophumelela ebholeni ngiyakuthanda lokho njenga mina ke nansi insizwa isishela nihlanganaphi noMseleku awusithatha usibeke wawusemfuleni uchobozela uwasha ingubo wathi dudlu ntombi washela noma washange SMS kwenzekani kangenayo nefoni mamzane uyingane kangenayo nefoni kwakhona enye ifoni lapha ekhaya eyayiphathwa siswami omdala sasithengele uma eyayi-Alcatel eyayi-blue eyayibizwa ngokuthi inyoka yayinekhanda engathele inyoka so ke wengithola kuyona but uBamseleku ungibone ngiyingane ngizihambele emgaqweni ngesikoleni ngihamba ngezinyawo for so many years elokhane ngibona engidlalisa angaze ngicabanga ukuthi lo myeni wami kusasa ngangizibonela ubhuti wasendaweni uthi mengabe eqhamukele inganeni akhuluma noma yena wena uzoba umakoti wami so I was used to amazwa njalo ukuthi kuhleza abantu bebeqhamuka hayi makoti sawubona makoti into yokudlala ngomntwana ayikho into eyayihlangene nokuthi ngicabanga ukuthi lo muntu ngempela uzomyeni wami kusasa kodwa ke yonke into eqale lapho ayikho enye into ayenzile ukudlulela wangibona lapho emva kwalapho kwaphela eminye iminyaka futhi eminingi ehleze ekhuluma nami phinde wangibona futhi wathi le yanto engangishilo ngisayisho kwawukuthi uyisho sengimdala ingqondo sethanda ukuhluzeka kancane sengingasayizwa njengokuthi uzidlalela nje nezingane uqanisunga kanani uqala nini ke manje ukukitazeka phela uzwe nawe athi bekhuluma ukuthi uthi hayibo kwangathi lento ayikhulumayo lo muntu iyangena kumina no ngangemiyayo 18 mamzanela I was 18 years I don't think ngikhulile enough but I think isineka wayenaso wayekwazi ukuthi angi-understand ukuthi ngumntwana kodwa ngaphezulu kokuba umntwana khona into ayibonayo kumina engingayiboni mina ngoba mina ngangingaboni lutho ushada umncane yes ngishade ngemncane yeah abazali bathini babengajabulile babengamsani nami esinqumweni sami kodwa one thing ngabazali bami engayithanda ukuthi ba-understand ukuthi at the end of the day uma umuntu echoose impilo afuna ukuyiphila kufanele okungcono umsupport uzothi uyasebuya esishayekile mhlambe makwenzeke eshayeka uphinde ube khona futhi njengomzali wakhe so ngiyakhumbula ubaba noma bethi unesiqiniseko yini salento yenzayo ngitshele yini eyayibenza babe nokukhathazeka ukuthi uyashada umncane noma uyashada uyongena esithenjini ikona kokubili mamzanele ngincane okwesibili ngiyoshadela esithenjini ubaba wami uma wami uzalelwe esithenjini so kabomkhulu umkhulu uzalwa endlini encane umkhulu ozala uma wami uzalwa endlini encane
kukhona kandlu enkulu so uma uzalwa esithenjini esasingekho right kwangazange kuze kube into ekahle nanamhlanje mabese chaza izinto ezazenzeka bayakhala bachiphisa izinyembezi so uma wengeka vele ethimezwa igama elithi Isithembu bese kufanele abe ajabule especially because ngiyingane abe kade engakayicabangeli lutho for that matter so uyabuka nje ukuthi hawu ngafika lo mzumbe sithatha ingane yami usoyoyifaka esithenjini kwenzakalani ngoba mina experience yami yesithembu besilamba behleka kanje enkulu kwakukuningi uma wayekade kuxoxela ngalezi indaba noma ukuxoxele ngoba ususho ukuthi makhona into enje engiyicabangayo I think ngoba ngangemncane nganganaki kodwa babesixoxela ukuthi kanje enkulu babezela ingane zabaziningi okay kwakuthi uanti wakhe umkhulu baba kaMawa wazalwa nodade wabo baba babili kuphela babeya kuthenga impuphu bayithwale thiwe ngeke akwazi ngisho ukuyithula endleleni 50 kg impuphu because uma ithulile uzothweswa ubani ngoba yena uyedwa endlini yakubo abekho baningi laba abanye bahamba beshintshisane nge50 kg and kulanjwe la ekhaya because umkhulu uhlala kaMaya I think kama umkhulu okay la kamamncane kunesimo esingekho right kudliwa amangola so mabedla amangola khona lento leqhafazwayo phuma igaqa ezimnandi ngaphakathi sathi esidle nathi kuba kamkhulu yayikhona thiwa babe bahleka bathi ezidla amangola because balambile you know so uma waye understand into yesithembu understanda ngokuthi iyinto engalungile akubi right so for ingane yakho ukuthi ithi yahamba yoshadela kuleyo nto awazi ayikho into ongayicabangeli uzocabanga lo uyaziyo kuphela isibindi wena sokuthi uthathe lesi sinqumo sokuthi ngiyangena la umncane kangaka wasithathaje hey ngangithemba lo mjika lo wagoqeka one thing ngomthombeni mamzanele if ngingakusho nje ngibe neqiniso wafika kumina wangitshela ukuthi ngena amakhosikazi enamakhosikazi ami ngiyawathanda so akabaqambanga manga sophamisa kancane izwi bathabalaleli babuzwa kancane bazwela phansi okay cool like sitting in the mic but wafike wakhuluma iqiniso lokuthi unamakhosikazi akaqambanga manga akazange afune ukumtshontsha uthando lwami ngamanga no akazange wathi nginamakhosikazi ngiyawathanda and ayikho into wrong ngawo ukuthi nje ngiyakuthanda so akangishelelanga umeno wangishela nje ilanga ngithanda wena akuhlukene nokuthi unkosikazi wami enzela ukuthi ngingaze ngifike ekutheni ngoba unomacele unomasawule then what's happening so wavele nje wakhuluma iqiniso ngayithanda into yokuthi akhuluma iqiniso and aba protect abantu bakhe because abantu besilisa baba protect abantu babo bathi mabeza kokhuluma nawe baqamba amanga ngokuthi either ngiyadivorce angemthandi ngangenzile iphutha asekho happy or whatsoever so with him wakhuluma iqiniso ngathanda iqiniso lakhe ngabona ukuthi uma ekwazi ukuprotect omunye umuntu wesifazane angakwazi ukungiprotecta nawe anklebo emndenini inhlebo endaweni babethina abantu mangabe beswebeza no abantu babengajabulile kakhulu especially endaweni because babemazi unkosikazi omdala uhlala endaweni obehlala endaweni so kungazi ukuthi kusuka umntwana nje ngenhlanhla yami angimazanga mina mhlawumbe unkosikazi omdala noma amanye amakhosikazi ngoba ngangifika mina endaweni angizalelwanga khona kodwa I happened to go to the same church ababekade beya kulona so ngangike ngimbone ukuthi angimjwayela ngibazi uma ngabe sekuthiwa leyo nto isiyenzeka vele isithembu asisupportwa yonke umuntu mamfanele kuba khona abantu bomndeni asebegxilile nasebemthanda unkosikazi uqala abangenandaba ukuthi umyeni ubekade nephupho alixoxe wazwalixoxela nonkosikazi omdala ukuthi umthetho wami mina njengoba ungigana ngizoba nesithembu kubona basuke vele sebethatha iside abahlangene nokuthi indaba exoxiwe la ekhaya noma cha so Mseleku akaze kube yinto ezwakale ebumini ukuthi uzoba namakhosikazi nami ngakho ngingafikanga kukhona unkosikazi oyedwa ngafika khona amakhosikazi ngoba emthatho oqala waye umuntu onevision owayazi uzoba nonkosikazi namakhosikazi amanye azomlandela futhi so iproblem ukuthi abantu asiphumi sekubona siyobatshela iqiniso elithi
mina bengazi ukuthi umyeni wami uzoba namakhosikazi abantu basupporta mina ngoba kungathi ngiyahlushwa kanti mina ngi-right futhi bengazi umyeni wami ukuthi ifamily yakhona emndenini wendoda nabantu abawomakhelwane asebemjwayele lo nkosikazi okhona so bekuyilezo zinqoshinqosho ezinjalo bamzanele la khona ubizwa ngamagama. My case was worse because ngiwasendaweni 1 okwesibili ekhaya kuthathwa ntweni so kunomuntu othi mebuka abuke ngazuthi mhlawumbe ingoba uthina umuntu uthatha ntweni ungathathi intweni ukungabi umndeni well off. Okay. Ekhaya isimo asihle no isimo asihle siyahluphekela nje ekhaya umuzi nje Nkosi yami 2 room ozamayo yabo so kunanomuntu ocabanga ukuthi mhlawumbe ungena kulo mshado mhlawumbe uyontshontsha izinto zakhona o mhlambe uye ngoba ubona ukuthi isimo sizoba ngcono yabo akekho umuntu understandayo ngoba akekho umuntu okubuzayo wonke umuntu une-opinion akekho umuntu okubuzayo ukuthi kwenzakala. Uyazi ukuthini ke kwimibuzo ethunyeliwe kwanamhlanje eminingi ngiyayifunda nje ukuthi nangu uthula impofu ku Facebook wami uhlaliswe wangeniswa imali yini la noma wangeniswa uthando inqwaba yabo ibuza lowo mbuzo ngicabanga ukuthi kubuyela lapho ukuthi babuza lowo mbuzo ngoba abantu banomqondo wokuthi mawumuntu wesifazane kwesinye isikhathi ugijima ngoba ubona ukuthi liyaconsa leliyabhodwe ngaleli. I don't even think Mamzanele at the age of 18 ngangibona nginebhodwe eliconsayo esikhathini esiphile kusona thina because akusona lesamanje mawukhuluma ngo-18 years ukhuluma ngingaphi manje ngina 34 years so mawubuka u18 so semningi iminyaka besikayibuka thina impilo kanjalo lempilo ebengiyiphila beyinganelisa ngoba iyona bengayazi ungena kwami esithenjini kwakungenayo imali ezaphambili engako ngithe mangiqala kwakunefoni ephathwa usisi wami awayengithola kuyona akangithengelanga ngifoni wengangifakele futhi airtime and namanje sike sihlale sihleke ngithi mina umehluko between mina noma ngwabe nangihlale eflatini umkhiphe niyodla out but with me wawungithanda ngasekhaya yayingekho into ethi kufanele kube nemali othwele la yayingekho wengangiphi imali wengangithengela ingubo kwangena philo elingene ekhaya ngangithandanela naye futhi ngingazi ukufaka ube njalo because vele umjoli is not like bange-experience eningi yawo ukuthi usebenza kanjani so akaze kube about imali ngoba noma angathi ngishadile noma sengiganile kulotsholiwe kwenziwa yonke into sihambisa umbondo ngaya kohlala kubo bengekho ngokuthi kunemali bekuyaye kube ukuthi bekusawuyo wenza igrosa even at that time because I was very young guys like I don't think ngangiyazi imali yabo so ayikho into ehlangene nemali nami nomendo. Emshadweni wakho ekuganeni kwakho ufundeni ngoba kuningi manje si umndeni lo osemehlweni abantu babantu banibuka ko TV impilo yenu ifolda lapha futhi for umuntu onjengawe ongena emncane emngaka uma ngikulalela namhlanje uma ngikubuka ukukhuluma namhlanje kukhona into engayazi kodwa khona into ethi ukhulile lo muntu kodwa kukhona la idlule khona okumenze kwamqinisa kwamenza waba yilo muntu awuyena namhlanje ufundeni kulolu hambo lwakho emshadweni kumbe la ugane khona. Mamzanele mfundo ukuthi umshado naye nani ayikho into othi mofika uthi ngiyashada manje bese unekwa yona kuthiwe landela ndani umulandelela konke kuzohamba kahle kodwa into eyenzeka ukuthi ungena ungazi nawe kubo ukuthi ungena half noma ungena ngeenyawo zombili. You know what I did was mangingena umshadweni ngangena ngeenyawo zombili because iyona wafunda wazikhuthaza wazitshela ukuthi uma ngingena kulo mshado kumele ngithande ngisho abantwana bakhona. Indaba ethinta abantwana nawe indaba exoxe kakhulu abantu abayikhulumayo kodwa nawe ngibonile ukuthi ngicabanga ukuthi usuvulelekile ukuthi ukhulume ngayo. Uqale nini ukubona ukuthi awubathola abantwana? Mhlawumbe Mamzanele ukuthi ngicorrect iperspective. It's not that angibathola abantwana but ngibe nama ectopic pregnancies out too. So ectopic pregnancy is when uthi mengabe ukhulelwa umntwana ahlale ku tube bese kuze kube namhlanje awodokotela bakokwazi ukuthi banga remove
lokho kusuke ku-tube bakuyise esibelethweni. So uma kukhulela kwi-tube usuke kuzoba nento ebizwa ngokuthi i-tube lizoqhuma ngithi, so ngeke uphile mangase kuqhume because i-tube alinwebeka alidalelwanga ukunwebeka kukhulele umuntu kulona. So ngiyabathola abantwana, so I'm not barren. Okay. Nabantu bathi inyumba, angiyona inyumba, ngiyakwazi ukukhulelwa, but the problem is bengikhulela umntwana ahlale kwi-tube bese kufanele li-remove i-tube because uma selicleanwa akwazi ukuklinwa kuphela lishiwe kodwa liyasikwa bese kuyaboshwa. So lelo tube lokuqala ngithi umuntu nama-fallopian tubes awu-2. So first child ungena kwi-tube liyasikwa, second child ungena kwelinye i-tube liyasikwa. So angisakwazi ke manje in a natural way or ngendlela ejwayelekile yokwenziwa kwabantwana angisakwazi ukuthi ngingayikhulelelelwa nje because into eyitransport yamaqanda from amaqanda make suka kufanele ezesibelethweni ahlangane part nendawo ne mamzane nembewu, yes, ahlangane nembewu bese kwakhe kumntwana kuhlala esibelethweni. Mina bekwenzeka kwi-tube, so ama-tubes wami wo-2 asikiwe, so angisakwazi ukuthola abantwana ngaleso sizathu. So ngi-understandeke kwi-process yokuhlinzwa ngikhishwa i-tube ngiphinde ngihlinzwe ngikhishwa i-tube ukuthi ngisakwazi ukuthi ngizenzele umntwana in a natural way. Ngokwakho kodwa iphupho lakho njengawo wonke umuntu wesifazane uyafisa ukuthi ugone umntwana? Of course mamzanele, I think into enhle ayikho ngokufuna ukugabisela abantu, ingokwenza nokuthi nje kuqhubeke igama lakho. I think ngisebenza kanzima kakhulu ukuthi igama lami lingaphela mangase kuthiwe kusasa angisekho. So ile yonto yokuthi umntwana uyena umuntu ophushe legacy yakho. So if umntwana unayo igama lakho lingashabalala. Kamseleku baningi amakhosikazi zikhona futhi ingane zonke ezethu nami ezami, kodwa angikwazi ukuba nesiqiniseko sokuthi lezi zingane ziyongenzela yini into makufanele ngenzelwe or ziyoliqhuba yini igama lami or igama lami liyoshabalala. So I think ile yonto yokuthi uma uzaliwa ukwazi ukuzala uphile ufe, fa uzala uphile wenza abantu kuqhubeke igama lakho emva kwakho. Yes, I wish ukuthi kungaba nabantwana bami. Umculo nawe kuhlangana kanjani? I think umculo nje kwi-background yasekhaya hlezi kucula, masihleli siyacula. Mina mamzanele ngisho ngithi ngikhuluma into mangifuna izwakale kahle kumuntu ongaphesheya ngize ngiyicule nalento engiyikhulumayo. Ngize ngiyicule nalento engiyikhulumayo. I think umculo uyi-language yasekhaya, so uma ngabe ngizalwa kuleli khaya ngizalwa kulona, so ukudumisa into yakhona. So ukuhlala nje ekhaya mawuhle even ekhaya ufika nento encane kuyaculwa, kunengoma yasekhaya yokubonga, makubongo nje kunengoma yakhona eculwayo. So leyo nto isifundisa umayo nokuthi ukucula kuyakwazi ukudlulisa imessage more than ukuzama ukuthi uyikhulume. So umculo with me ngaphandle kokuthi ngenxa ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngisondelene nabantu abaculayo, but nje into yasekhaya futhi. Ngizwa kahle. Lalela, wathatha isinqumo esikhulu wathi hayi yabona ke manje ngifake elinye igiya ngiyangena la kwi-housewives housewives of Durban. Tshela mina ngokuthatha leso sinqumo sokuthi mina Thobile ngiyayishintsha lento ngiyongena lapha ya iyenzeka kanjani lento? Bekukudala bengifuna. Bekukudala bengifuna. Ngiqale ngafunwa yenye production ebeyikade icabanga ukuthi izoyenza i-Housewives of Durban season 2 egcine ngingaseyona eyenzile. Ngaleso sikhathi bengingenayo ishow ukuthi ngiyafuna yini ukuthi ngiyenze. Mase kufika lawa amanye ama-producers ke abengaseyenza bangichazela. Then one thing engayenza ukubachazela ukuthi impilo yami guys mina injena. Ayinayo enye into engale kwalokho. Angena sesilungwini kwasemzumbe intombazane yasemakhaya ngonkosikazi wasemakhaya, but manithi nina nifuna ukuthola iperspective because what they were saying was wonke umuntu abanayo owasesilungwini baphila impilo ethize, so bafuna ukubalansisa lento yokuthi uyakwazi ukuba owasemakhaya but at the same time uphile nabantu abaphila esilungwini. Ngase ngithi no, it's fine, I can do it. So ngavuma kanjalo ukuthi no asenzeni siboneni ukuthi izohamba ifike kuphi. Nalapho ke umphakathi awukwazi lokho. Awusazi sivumelwane bangena abantu ko Facebook
bangena kwi-social media bathi bafuna ngihlale emhlabeni bakhuluma ngokuthi lo muzi ovezwayo yindaba kusemakhaya ungekho emhlanga basho nokuningi ababekusho kuphatha kanjani lo mamzanele mangabe mina ngiphila iqiniso lami kuyaye kungangihlukumezi ukuthi omunye umuntu ucabangani isivumelwano sasithi iba umakhumalo wasemzumbo okwazi ukuphila impilo ebalansile ukuphila emakhaya nokuphila esilungwini so bengihlala eThekwini but at the same time makufanele ngishuthe umuzi engihlala kuwona bengengishuthe umuzi oseThekwini ngoba mangishutha wona then yini engenza ukuthi ngihluke kulawa amanye ama housewives ngoba wonke ashutha imizi eseThekwini so bekumele ngishuthe umuzi osemzumbe abantu bayangazi mina mamzanele bangazele emzumbe so uma ngingase kusekusasa ngiveza umuzi wami waseThekwini abantu bazobona engazi ukuthi ngiphila amanga so for abantu ukuthi bazi ukuthi ngiphila iqiniso kumele ngiveze umuzi wasemzumbe angizuveza umuzi waseThekwini even though nginawo umuzi eThekwini kodwa ngizoveza umuzi wasemzumbe because bangazela kuphi emzumbe awubi housewife ngoba nakuhlala esilungwini uyi housewife ngoba ishow ifuna abantu besifazana abathize hayi ngoba kumele uzuhlale esilungwini phese so bengenayo into yokufuna ukuthi ngizama ukufitha in if ungakwazi ukungamkela njengomama wasemakhaya emzumbe ayikhiphe ngizokwenzela iyakwenzelani le show I think ukuricha i-audience different so uthando nesithembu kune audience yakhona ezomshado audience yakhona kumbe lamakhosikazi audience yakhona but in Real Housewives nayo ine audience yakhona ngicabanga ukuthi ukungilandela i-audience different from i-audience le ebengikade nginayo and that's it ayikho into eyenzile ehlukile kumina but ikwazile futhi ukuthi ikwazi ukuthi ngivezele ukuthi abantu besifazana as much as ihlezilwe mamzanele silwela ukuthi sibonakala engazuthi impilo mangabe siyiphila ebuqinisweni bayo as abantu besifazana siyalwelana siyafunana siyasupportana and everything but kusakude la kufanele siye khona in trying to support one another because abantu besifazane bayakwazi futhi ukuthi decide nje ukuthi hayi mina lo angimuzwa kahle angimcela mina uthobile and umuntu awumenzile lutho kodwa mhlambe uphila I wanna be yakho I wish I was like so bese kwenzeka leyo nto bese kufa sisebenze kanzima mamzanele in trying ukuthi siqoqaneze abantu besifazane siphila into endawonye yokusizana sifubulane siphambili kanti kwathina nje asifuni so mina ngave ngabuka ukuthi lento bengiyitshela ukuthi ngizofunda okuningi mina ngusomabhizinisi so mangihlangana nabanye abantu abawosomabhizinisi mhlawumbe ngizofunda okuningi ngebhizinisi sikhulisane siyaphambili ngavela ngafica igossip mamzanele mina amagossip ungangibali wafica inhlebo mina inhlebo ngeke ngikwazi ukungena ngibe ingxenye yayo mamzanele nokudicilela phansi isithunzi somunye umuntu wesifazane futhi ngeke ngikwazi mina mamzanele ngabamba imfihlo yakho ngiphile nayo ngize ngishona because angikwazi ukubalwa ebantwini abazodicelela isithunzi sakho phansi isikhathi mamzanele mina nje I'm a happy soul mina ngizijabulele Nkosi yami ngachuza mamzanele yabona ke into engayifunda ukuthi uyachuza ukuthi ufuna ukuba happy ufuna ukuba miserable mina mamzanele ngijabulile bafethu angifake I'm always happy noma uhlangana nami emoli ngihappy noma ngifice ekhaya ngihappy hayi ngoba zingekho izinto ezingangenza ngingabi happy angizichuzi zona ngichuza ukuba happy bese zona ngibona ukuthi ngingakwazi ukuzimanage kanjani ngachuza nje ukuthi ngoba vele sengivele impilo yami ila entweni ecabanga ukuthi controversial okuyisithembu angivele ngichoose happiness because yona izomgcina ngihlezi ngiright angifake angizami kanzima imina loyo noma ungalethani kumina uzongifica nginje uphinde ungishiye nginje futhi kodwa ngizoyiattend kodwa uzongishiya nje ngiyanqaba nje ukuba nesimo esingenza ngingabi right uyazi into engeke ngiyibuke ngiyithande kuwena ukuthi ukhulume ikakhulukazi nabantu besifazane ngokuzimela nalento yokuthi akwanele ukuthi uma ngabe unomyeni mhlambe odumile mhlambe onemali mhlambe osaziwayo bese ujabulela ukuba umesisi sibanibani kuphela ngize ukuthi uma ngabe uintroducewa kumbe uma ngabe sichaze ngononhlanhla umka Themba Mkhize
lo Themba lo owenza kugcine kuyi essay ka 2 pages echaza uThemba kodwa sibe sikhuluma ngoNonhlanhla. Ngiyayithanda leyo nto, ngitshela ukuthi yini uyibona kuyinto efanele ukuthi abantu besifazane bahlale beyikhumbula leyo nto ukuthi zakhele igama lakho. Kwakuyilento exactly mamzane ngiyahleka because yimini bengihlezi ngichaza lo line ukuthi ngesikhathi ngicabanga ukuthi kumele ngisebenze kanzima kwakuyingoba ngashada nomuntu owasevelaziwe hayi TV engasekhaya. So ngangiwuthobile uMakhumalo unkosikazi kaMusa Mseleku bese ivele iphele lapho bese kuchazwa uMusa Mseleku achazwe kwasebenzaphi waba usomabhizinisi mina ngikuphi lapho. So ukusebenza kwami kanzima mamzanele hayi ngumyeni wami nginenkinga nokuchazwa ngayo but fanele kuthiwe Mrs Mseleku umkaMusa kuphele lapho ungasachazwa yena chazwe mina ngasukunyiswa ilonto exactly bengihlezi ngikuchaza mangikhuluma ukuthi angithandi ukuba uthobile uMakhumalo Mrs Musa Mseleku ngifuna ukuba uthobile Makhumalo Mseleku owenzile o1 no2 no3. So ukusebenza kwami kanzima ukufuna igama lami lingapheli bahlezi bethi abantu why must introduce ungathi uthobile Mseleku uthi uthobile uMakhumalo Mseleku. It's because uKhumalo kumina ila ngiphuma khona if kungase kusekusasa uKhumalo engabanwa mina kuyobe ngibafeyilile abantu bakithi. So mina abantu bakithi ngibamele everywhere la ngihamba khona thobile Makhumalo ongahlangene nomsebenzi so that uzochaza mina ngoba ngeungichaza uKhumalo engekho angivelanga ngazalwa ngaba uMseleku ngizalwe ngaba uKhumalo. Ngiyabathanda abantu bakaMseleku kakhulu futhi ngiphile labona but uKhumalo ukusebenza kanzima sitshele ngezinto zenzayo njengosomabhizinisi nokukhuthaza nje abantu besifazane ukuthi hayibo ukuvila kuphele abasukume nabo bazenzele. Mamzanele i-confidence ukuzimela kwenza ukuthi ube ne-confidence uzethembe futhi kwenza ukuthi ungabi isisulu sokuhlukunyezwa abantu besilisa. Umyeni wami ngiyamthanda uyazi futhi ngiyamhlonipha kodwa uyazi ukuthi ngeke amela athi I have made you like ngikwenzile uyilento iyona because of me. Imini engisho njalo not yena mina ngisho ukuthi ngiyilento engiyiyona because of my husband but yena ngekasho ukuthi Makhumalo uyilento iyona because of me ngoba uyalazi iqiniso lokuthi kukona konke ukusebenza kwami kanzima uyak understand. Uyazi kwenzani mamzanele mayihalela ukushaya ngempama angekaza akwazi ukushaya ngempama ngoba mayikushaya uzophuma uhambe kodwa mawungena lutho uzoba nendoda ezokwazi ukushaya ngempama uhlale because ulambile uhlalela izinto zayo uhlalela ukuthi igama lakho lingapheli ngoba igama lakho le attached to igama lakho. So ukwazi ukusukuma uzenzele kukunika ivoice so uba nomuzo ongakwazi ngisho ukuphefumula kuwona mangabe ungakwazi ukubeka lutho etafuleni ngoba uma ngabe uthi uyaphefumula kuzothiwa ngani ophefumula ngayo. Mamzanele ngisho kuthiwa ekhaya kushonela umuntu uma ngabe kufaka beka usuku lomncwabo ngizazi ngine event ngomgqibelo liyabekwa mawungenayo ivoice kodwa makuwena onemali wena ozosho ukuthi umncwabo uzoba ngolosingana. So I just wanted that ukuthi ngikwazi ukuba nevoice emhlabeni ngiphile impilo yami in full mangishona ngingaregreti lutho ngiphindele nje uNkulunkulu ukuthi ngiphindele ekhaya hayi ngoba khonto engirobheke kuyona. Ubuvila abukhokheli ubuvila abusizi in fact ubuvila ukwenza ubisulu sokuhlukumezeka uhlukunyezwa umphakathi uhlukunyezwa abantu othi bayakuthanda uhlukunyezwe ngisho la uthi utshethe usebenza khona. So with me angeke mamzanele mina ngikhola ama shots ephinda again mina ngikhola ama shots ngiyala ngifuna ukuyakhona ngihlala la ngifuna ukuhlala khona ngikhuluma nomuntu engifuna ukukhuluma naye. Uyazi why ngisebenza kanzima mamzanele but awukwazi ukuchoose ukwenza leyo nto ungaphethe lutho esandleni. Akukho yini ukuqoseka ngenxa yokungabatholi abantwana kodwa sike sakubona futhi unabo Mpilo nabo khona ivideo yakhe ngayibona no Umpumelelo kumnandi nabantwana ababakho noma bengabona bakho kodwa ababakho kukhona yini ukuqoseka kafushane. Mamzanele makukhona mhlawumbe kuhamba ngemuva kwami mina ngavele ngaqala kuqala because I think kubalekile mamzanele ukuthi ungafuni ukuhlezi uyi-victim. Ngicathi yona lento eyenza ukuthi ihlezi sizwela kakhulu meke wanenkinga sekwawena uphila lapho kuyona
So mina ngavele ngaphuma ekubeni ivictim yokuthi anginabo abantwana ngavele ngaphila ekutheni izingane zikamyeni wami izingane zami so nje wahlala egcekeni sonke sibaningi angifili nokufila hlezi kunomsindo egcekeni umpilo angifuni nokuyikhuluma yakhe umntanami in full like angifuni ukukhuluma indaba yakhe because yena 7 years kuze kuzoba manje una 20 angifuni ukukhuluma ngaye but ngifuna ukukhuluma ngalabo abanabo mama abahlala nathi ekhaya ingane mayibuye esikoleni ziqeda ukukhumula nje ziza kwami zizohlala la so ngine relationship enhle kakhulu nabantwana bakwaMseleku so angifili nokufeel angikaze ngizwe lutho ngomama ke kuthiwa bangicwasa ngayo Nkosi yami ngabe ngiyazisukela izingane zabanye Ngiyathanda lokho uNkulunkulu nawe yeah ukuthanda kwakho uNkulunkulu nokubona isandla sikaNkulunkulu kuhambo lwakho nokuhlelwane nje bakho noNkulunkulu kuthi Mamzanele I think ukuba uNkulunkulu bekangekho mhlambe ngaba ngikhona ngikhona ziningi kakhulu kuyethwe mawuphila baningi abantu abadlela umona baningi abantu othi uhamba babe bekhwifa amathemba kwakho eyami weso sesithenjini khona abantu abakholelwa ukuthi nje sibhizi ngemithi lapha ngoba isithembu anjani ngoba kuhlale kusho njalo ukuthi ngikhulumele omunye umuntu mamzana I can only ngikhulumele mina so mina I know ukuthi mawuya kuma wami ngoba mawethabe nabo bedlala ngathi mamzane akasenayo nento encane yokukhwifa nje uma ufika nje ukuthandaza bra avenue akasho uma ukuthi sukuma ngane yami ngelazi lelo gama labantu abadala sukuma Thobeni mamzane laba ngenzela phansi mangiyahalela kathi akawubambela mntana mkhwife kancane kuzeka Thobeni uhlelo lamaKristu lolu no uNkulunkulu ngenzele ilumosa mamzanele uma khona into ayenzile yokukholelwa ukuthi sekwenzeke konke yena umnikazi wezinto zonke amen so anginayo into yokuvele ngifuna ukucabanga mamzanele ngiyagula ngiphathwe into enye uyibona ukuthi eyile ngazi ukuthi le kodwa angikaze ngiyinika amandla ngokuyikhuthaza ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyathakathwake manje ngivele ngithi it's fine uNkulunkulu umnikazi wazo zonke izinto wazi yonke into if ukuthi impilo yami iphethwe uyena so ngithembele kuyena so uNkulunkulu udlala irole enjalo in my life yokuthi yonke into uyena he's in control angihlangene mina ngilala ngikhululeke mamzanele khona inyoni ibhakuza kukhona into eqatha egcekeni kukhona isithutha mandebe kukhonani ngivele ngihlanganaphi ngingenaphi because I'm not in control mangizama ukuyoyilwela kanjani ngoba impi yonke ingeyakhe ngingenaphi ukwi-TV siyabona inhlelo ezikhona njengamanje kwi-TV kade ukwi-radio une-fashion house kuningi uma bunganikezwe ithuba lokuqala kabusha yini oyiregrethayo yini ongayishintsha nothing at all mamzanele yonke into esempilweni yami yakho uThobile ngibona izolo lami akuyonto engifuna ukuyikhohlwa izolo lami liyinto eyenza ukuthi namhlanje lami ngiqikelele kangcono so izolo inamhlanje nekusasa kusayikona konke uNkulunkulu I think ngishilo ukuthi in control usa in control till this time lisakhona iphupho elisha lokuthi izinto othi ayazi uNkulunkulu usengibeke la njengoba sengi-achieve into eziningi kangaka ngibonile nase ku Facebook nemoto entsha halala sibonile cars atshela mina iphupho kusakhona yini othi uyazini inkosi ayingisize ngingafi ngakakwenzi lokhu nalokhu ukwazi ukwehla mamzanele ukuthobeka even namhlanje if content engifisa uNkulunkulu angenzele yona ukuhleze ngikhumbula angisho ngoba kweke emsakazweni ngicela futhi umuntu ongizwe ngisho lamazwi angibambe kubona nakusasa mangabe eqhamukela kumina ngifisa ukwazi ukwehla ngithobeke ngiunderstand ukuthi konke ngiyikho iplan kaNkulunkulu kungakhona namhlanje kusasa ngangabikho so nje iyona nje into enginephupho layo ukusebenza vele ku standard angifuni lo ngikhuluma ngama achievements mamzanele ngifuna ukukhuluma ngokuthi kodwa kusasa mawuhlangana nami ngihalela ngibone ngiphansi ngiunderstand ukuthi sonke uNkulunkulu usithanda ngothando olilinganayo noma ama levels angalingana manje ke abantu namhlanje bathi uzombona uzofika efaka izinkophe ezinkulu ne-makeup yakhe esiyithandayo wamane wafika uwena nje kungekho I'm very natural but umsebenzi we-TV ukwenza ufake i-makeup mina mamzanele angiyithandi mina i-makeup ngiyayenza ngoba ngiyakwazi ukuyenza futhi iyangiphoqa siyavala manje ngenxa yesikhathi into eyodwa abantu abangayazi ngawo Nkosi yami guys I think abantu bazi yonke into ngami no I'm being honest yes I don't think ayikho nje engingasakusasa umuntu athuke ngami uzohlangana nomuntu ngijabule ngihleke ngibe happy bakuthola phe inkundleni zokuxhumana ngiyazi ukuthi bayakubuka abanye njengamanje kodwa bangazi bazokuthola phi
Tobile K on Instagram, Tobile Makhumalo Mseleku on Facebook and X. Noma befuna ukukumema bazokuthola lapho. Yes. Hey-ke nginibingeleli bokwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso lapho besibona khona umama uThobile Makhumalo Mseleku ekhuluma nomama uZanele Mbokazi kuKhozi FM lapha bem-interviewa ngohambo lwakhe lokuze angene esithenjini, kwenzeka kanjani, wakhula kanjani, lonke nje uhambo. Umama uThobile Makhumalo waziwa kakhulu laphaya kwisithembu nakwezinye iy'nhlelo zakumabonakude. Owaziwa kakhulu ngokuba kwisithembu lo oganele kubaba uMseleku owusomabhizinisi kakhulu. Bechaza ngohambo lwakhe nento ezenzakalayo esithembeni nakho konke ukuthi abhekane nawo, iy'ngqinamba zempilo yakhe. Lolu hlelo lungena njalo kuKhozi FM ngo-9 kuze kushaye u-12 lushayelwa umama uZanele Mbokazi lapho elanda khona abantu abahlukahlukene bechaze ngohambo lwempilo yabo. Nawe nje ungayilalelela lona uma ngaba ungayanga enkonzweni uyizwele. Kuyakhuthaza kakhulu ukuzwa uhambo lwempilo yomuntu kulo mhlaba esiphila kuwona. So ungakhohlwa ukusubscribe, siyabonga. Next.